UJesu Kristu iNkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha onibingelelayo Nomfundo, uSister Nomfundo egameni likaJesu. Ngizobonga nje uNkulunkulu bazalwane, ngizophakamisa nje amandla akhe. Ngizocela ukuthi ngindlulisele nje ubufakazi bami egameni likaJesu. Bazalwane nje ngisewumntwanyana nje osamusha nasensindisweni nje nangobudala-ke bazalwane ngako-29 years. Ngizobonga amandla kaNkulunkulu ukuthi at this age angenzele umusa ongaka. Ngizombonga nje uNkulunkulu la angilande khona. Ngifisa nje ukuzondlulisela lokho ukuthi ungilandephi uNkulunkulu. Kusakusha kona ukusindiswa kwami, kusakusha kakhulu. Kusho ukuthi-ke bazalwane bengiwumuntu nje obenza noma yini, ngasho njalo. Bengumuntu obenza noma yini, kangangokuba bazalwane bengicwile etshwaleni ngale ndlela eyisimangaliso. Bengicwile etshwaleni bazalwane, ngilala khona emathaveni. Eyi bazalwane, uma ngicabanga la engiqhamuka khona ngizwa nje iy'nyembezi zigcwala amehlo. Bengiphuza bazalwane sengonywa ngibomela utshwala, ngibhema iluzi, ngibhema insangu bazalwane. Eish, ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyamangala nje uma ngabe sengila ukuthi hayi Nkosi yami uNkulunkulu unamandla. Kunini ngizama ukuyiyeka lezi zinto ngihluleka. Bazalwane kusho ukuthi lento ngiyenzile nje isikhathi eside. Sathane nje kade angithumba. Isikhathi eside nje ngiyenza ngiphila le mpilo yokudakwa, yokufeba, yokufeba bazalwane. Eyi ngayiphila le mpilo, ngayiphila, ngayiphila isikhathi. Kuthe ngonyaka odlule, ngonyaka odlule bekula ko-July kwashona umkhulu wami. Bengimthanda kakhulu, owangikhulisa. Ngakhula nje ngikhuliswe ugogo nomkhulu, so bekuyibona abazali bami nje. Wahamba umkhulu wagula. Eyi bazalwane ngathinteka enhliziyweni yami kakhulu. Eyi khona leli zwi angisazi ukuthi likubani lethi uNkulunkulu useduze nabanhliziyo zabo zaphukile. Eyi bazalwane, my heart was so broken. Kangangokuba kwathi eseshonile umkhulu, yebo bengiye esibhedlela ngiyombona egula nje ngikhuleka khona esibhedlela. Wathi eseshonile ngafikelwa nje ukuthi angithandaze bazalwane. Ngathandaza, ngakhuleka nje, ngakhuleka. Angikasindiswa ngaleso sikhathi ngisashukela insangu nje. Hhayi ngakhuleka, semangikhuleka kanjalo ebusuku engangilele nabo bathi ngangikhuluma ngithi khona umamncane wami washona. Angazi noma wayethi uyangithatha yini uSathane ethi uyangilanda ngoba phela uSathane usebenzisa abantu bakithi kube ngazathi yibo kanti akusibo. Ngithi mina hhayi ncane angihambi, ngeke ngihambe nawe, abantwana bami ngizobashiya nobani. Sengiyezwa ngabantu ebengilele nabo ukuthi hayibo Nomfundo ubukhuluma kanje uthi uthi uthi. Wala uthi hhayi angihambi mina angihambi. Bazalwane iyaqala-ke lapho-ke indaba ekushoneni kwamkhulu. La ekhaya kukhonzwa amadlozi, kuyakhonzwa la ekhaya egcekeni iZayoni, khona nje nezangoma. Ngikhule nje vele kusontwa la ebaleni ekhaya kusiZayoni nje. Ayi Iqale manje lento, ngiyashuka bazalwane. Eyi bazalwane, ngiyabhema. Yabo manje sengibhenyiswa nakakhulu na ukuthi inhliziyo yami nje angazi ukuthi bekwakwenzakalani, kodwa nje ngabhema kakhulu nje ukushona kwamkhulu. Ngifuna la insangu, la engakhona. Ngibheme. Mase ngibhemile, ngithandaza. Ngikhuleka, ngikhuleka. Hawu, sengibuza ukuthi hayibo, kanti mina indaba ilento le ingithandazisa kangaka. Sengibuza nje abanye abafana-ke, kunomfana la ekhaya obeshuka-ke egoqe sibheme. Sengiyababuza nje ukuthi hayibo, mina indaba pho lena yangikhulekisa kanje. Bethi hhayi phela insangu ikwenzisa lento eyiyona. Eyi bazalwane, ngakhuleka, ngikhuleka, ngizila ukudla. Angazi ukuthi ngenzani, kodwa nje enhliziyweni yami ngiy'tshela ukuthi ngizila ukudla nje. Ngingadli, ngithandaza, ngithandaza. Ngaqala nje manje impilo yami ngayibona ishintsha nje. Ngakhuthala nje ngendlela eyisimanga ngoba bengiyivila nje. Ngakhuthala ngendlela eyisimanga. Ayi, eyi bazalwane, he, ngakhuleka. Ngingedwa nje, sengihambile la ekhaya ngaya eThekwini. Bazalwane, ngiyalanda, uNkulunkulu la ngilande khona. eThekwini ngisemkipitweni, ngihleli nesoka nje lingenze lutho nje, i-boyfriend. Ngihleli naye nje i-boyfriend yami. Hhayi cha, iyangithanda nje, ingenzela yonke into engiyifunayo. Iyangishukisa futhi insangu, hhayi kancane, nayo iyathanda uma ngishuka. Hhayi bazalwane-ke, ngahlala kanjalo-ke ne-boyfriend-ke. Kuthe ingekho nje isemsebenzini, kwanento ethi nje eyi angizile ukudla kuleli langa. Ngathatha iBhayibheli lami elikade lahlala nje laselalalela iy'ntuli. Ngiyalanda bazalwane ukusindiswa kwami. Ngavala eminyango usuku lonke, ngakhiya, ngakhala kuNkulunkulu, ngakhala. Ngakhala, ngakhala, ngafunda izwi, ngakhala, ngathandaza, ngafunda izwi. Awazi wangizwa bazalwane uNkulunkulu, ngizothi wangizwa ngoba impilo yami yashintsha lapho. Sekusuka manje, ish, angabe ngisathanda nje nalo muntu wajika wangidina nje manje, lo muntu engihleli naye endlini. Wajika wangidina nje, ngangabe nje, eyi ngamtshela ngalelo langa ukuthi eyi ngizolala phansi. Ngalala phansi. Hawu yini, hayi ngike ngifuna ukuthandaza, ngisakhuleka nje. Ngisafuna nje ukukhuleka nje. Hayi, kube kanjalo-ke bazalwane, kuze kube nje kuphela iviki nje impela, hhayi ngiyidlalela nje phansi. Hhayi sekusuka bazalwane ku-Friday uLwesihlanu, ngizoya edrobheni. Hhayi ngiqokela namabhulukwe-ke ngamzuzu loyo, hhayi ngidonsele ibhulukwe lami, kade ngikhuleka ngayizolo ngoLwesine. Ngakusasa ngidonsa ibhulukwe lami ngithi ngiyaligqoka, hhayi uma ngithi ngiyaligqoka nje sisasela emlenzeni, hhayi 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 hhayi. Ngizwe ngilinyanya nje ngale ndlela. Hawu, hhayi ngathatha ngafaka emlilweni bazalwane, ngawathatha nje ngawashiya. Angikakazi lutho ngokusindiswa nje, angikakazi nokuthi uma usindiswa kuba kanjani ini ini. Hhayi kwathi ngelinye ilanga nje ngitshela omunye usisi ngithi, sisi cela ukuze ukhonzaphi? Hhayi angitshela, hhayi ngisindisiwe, ngisicela ukongithatha ngesonto uma usuya enkonzweni. Hhayi wangithatha-ke ngesonto, sahamba saya enkonzweni. Lapha enkonzweni bazalwane, into eyayenzeka, ngangikhala. Kwenziwani nje, mina inyembezi asabambeki, ngiyakhala. Kwathiwa bafuna ukwamukela uJesu, ngasukuma. Ngayoma ngathi nami ngiyamamukela uJesu. Ngamamukela. Hhayi ngahlala phansi bazalwane, yaphuma inkonzo. Ngiyakhala nje, umoya wami udabukile, ngiyakhala. Kuthe uma iphuma inkonzo, wangilandela umama, umama, mama Bishop. Wazongibuza ukuthi hawu, Owangibiza nje, hhayi ngaya endlini bazalwane naye sahlala phansi. Wangibuza ukuthi yini, ngabe khona inkinga onayo yini? Ngamchazela nje, ngavele ngavuma nje izono zami, ngathi manje ngikanenkinga kanje kanje. Ngila eThekwini kahle kahle nje ngizofuna amatoho, manje indawo engihleli kuyona angiyithandi. Hawu, umama nje wavele wathi, hhayi khululeka, nali ikamero, likhona ikamero la endlini la ekhaya, singakuboleka i-room. Hawu, ngambuka uNkulunkulu ngathi, hawu Nkosi yami ngiyabonga. Ngajabula bazalwane. Hhayi, ngamtshela-ke ke isoka leli ukuthi hhayi manje sengithole indawo, sengisindisiwe mina manje. Bathini ngisindisiwe yabo nje, waya le nale umuntu ongayingeni iy'ndaba zensindiso, ngathi hhayi ngisindisiwe manje. Hhayi, ngamtshela sengithole nendawo yokuhlala manje. Hhayi bazalwane, ngoba uSathane uma ekubambile entweni uyakubamba akuholde. Wangibamba bazalwane, sekunzima manje ukuthi ngiphume nje lapho, sekunzima ukuhamba ngoba ulokhu engihlebele ukuthi he uzolamba, uzoyithathaphi imali, uzoyithathaphi imali yokwenzela iy'ngane zakho, uzoyithathaphi imali uzoyisa ekhaya. Uyangihlebela uSathane. Eyi, ngilwe nale nto-ke manje, ngihlale nje akusahambeki futhi manje ngoba nangu lokhu engigxisha nje, engigxisha, engigxisha. Eyi, ngathula ngathi ngizoyenzenjani manje? Ngiyayibona ngampela le nto ukuthi laphayana yebo bayongihlalisa kodwa imali ngizoyithathaphi? Kwaba nzima bazalwane kangangokuba hhayi kwaze kwaphela iviki nje ngikhona lapha endlini kuyena lo muntu. Hhayi, ngoba bazalwane uNkulunkulu uma esefikile empilweni yomuntu awukwazi ukumjikisa, awukwazi ukuthi hhayi angikho ready, cela ungilinde. Uma esefikile ufuna ukuthi wenze lento ayishoyo ngaleso sikhathi. Hhayi bazalwane, oh kuthe kusenjalo nje, ngiyaxolisa senginqamulile lento. Kuthe kusenjalo nje, oh phakathi neviki ngaphindela nje esontweni-ke ngiyozwa-ke manje ukuthi kahle hle ukusindiswa lokhu nje ngifuna bengichazele ngingakayi kuyohlala khona-ke. Hhayi ngihlale phansi nomam Bishop nobaba Bishop, hhayi kube nje iklasi besitshela indaba yokusindiswa kanjalo kanjalo. Hhayi bangibuze, wena uthanda ukwenzani? Ngithi mina hhayi ngiyakuthanda ukucula mina, ngiyakuthanda nje ukuhlabelela-ke vele. Hhayi uma ngithanda ukuhlabelela kanjalo, kuthi nje ngakusasa kwakhona ebusuku ngilele, kube nezwi elikhulumayo kimi ukuthi uzohlabelela kanjani ufake lento esemlonyeni. Ngangifake izinyo lesiliva. Hawu, uzohlabelela kanjani ufake lento esemlonyeni? Hhayi, ngidideke nje ukuthi ngizophendula ngithini-ke. Lase lathi izwi, uyabazi nobungozi balento esemlonyeni, baleli zinyo elisemlonyeni. Cha, hhayi angangibazi, ngiphendule. Lithi uma uhlangana nomuntu onoSathane, nomuntu osebenzela umkhathi, lezi zinto ziya-connect-a, ziya-connect-ana. Hawu, ngithi mina ngiyathanda ukulikhipha kodwa imali anginayo, ngingalikhipha kodwa imali anginayo. Lithi izwi khululeka, imali uzoyithola. Ngiphaphame bazalwane lapho. Ngithukile, isebusuku insuku kwakuwo-12 kuya ko-1. Ngithukile bazalwane, ngiyasaba, ngizwa nje ngiqhaqhazela. Ngivuke ekuseni, ngihambe ngiye kumam Bishop ngiyobatshela into engiyiphuphile. Izwi elikhulumile kimi, ngibatshela ukuthi kukhuluma izwi kanje kanje. Isimanga-ke bazalwane, ngiyalanda nje. Isimanga bazalwane, bathi ubaba Bishop, hhayi shuthi uNkulunkulu akalifuni kuwe leli zinyo leli. Akalifuni kuwena leli zinyo leli, kuzomele ukuthi ulikhiphe ngoba usekhulumile kuwena. Oh hhayi-ke vele nami ngisamusha nje, vele angazi anginalutho nje, hhayi ngidliwe nje i-stress ukuthi hawe ma Nkosi yami ngizoyithathaphi-ke manje le mali. Kodwa futhi ngibuye ngithi hhayi lithe izwi ngizoyithola imali. yokulikhipha. Hhayi, ngihlale-ke kanjalo bazalwane, kuze kube kufika-ke usuku lokuthi hhayi ngiyahamba-ke manje ngiyohlala kabhishobhi. Ngahamba ngayohlala khona-ke kababhishobhi-ke nomambhishobhi. Eyi bazalwane, ngahlala khona ngijabule nje, ngihamba ngijabule ukuthi sengiyohlala nabantu abakholwayo, uNkulunkulu usezongilekelela kakhulu. Eyi bazalwane, ngafika khona, hhayi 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 hhayi, ngasola ukuthi bengiyaphi sengikhona. Kwaqale kwangathi kuhle kuhle kuhle, eyi hamba isikhathi ngasola, ngaphelelwa uthando lokukhuleka. Langiphelela lo lolu thando lolu ebenginalo, ngikhuleka ngizila ukudla, kwaphela nya. Hawu, mase ngithi ngithi ngiyathandaza ngishawa uvalo engingakaze ngilibone. Lungishaye uvalo, lungishaye uvalo, angisakwazi ukuthandaza manje. Nje ngiyasaba manje la kuleli kamero, kungathi nje kuzoqhamuka inyoka nje. Ngingasalali ubuthongo nje, ngangingasabazi, sengilala emini, ebusuku lutho ukulala akulaleki. Ngiyalanda bazalwane. Eyi, kusho ukuthi bazalwane kube kanjalo-ke, sengizoyikha nje phezulu. Khona lapha esontweni, enkonzweni, ngathola nje omunye usisi okhona la egruphini. Ngamthola lo sisi, wangifaka ekhaya lezwi. Wangifaka kule group yabazalwane abasindisiwe. Hawu, ngaqala manje ngabuka ukuthi hayibo, kanti kusindisa kukanjani? Kuhlukene yini? Sengibuka manje izinto ey'khulunywa la kulama group ukuthi hayibo, he-e, ngathi mina ngisindiswe ngenye indlela. Hawu, sengithola nokuthi akufakwa amabhlukwe, akuqhinwe emakhanda, kuyisono lezo zinto. Ngiqale manje bazane ngifunde ngithi hawu Nkosi yami, nalo-ke leli ngathi ngiyakuthanda-ke lokhu kusindiswa lokhu. Ngalandela kanjalo. Hhayi, ngalo ngihleli-ke nje la ekhaya-ke lapho-ke, kwaze kwabe ngiyahamba-ke ngiye ekhaya kuDisemba. Ngithe uma ngisekhaya bazalwane, ngaba nombono. Kwangathi ngiyafakaza khona lapha enkonzweni, esontweni la bengihlala khona. Ngathi ngiyafakaza, ngimile ngiyafakaza ukuthi uNkulunkulu and ngangiyala abantu abasha, uNkulunkulu akamfuni umuntu omusha ofebayo. uNkulunkulu akamfuni umuntu omusha ofaka owenzani, ogqoka amabhulukwe. Ngithe uma ngisafakaza kanjalo, ubabhishobhi wakhona wangiphuca imayikhi. Wangiphuca imayikhi embonweni. Eyi, ngaphoxeka, ngahlala phansi ngiphoxekile manje ukuthi nje nabazalwane sebeyangibuka ukuthi hawu, sengiphucwe imayikhi. Ngihlale phansi, kube nezwi lithi phuma uhambe. Ngisabe futhi ukuphuma ngihambe, ngisaba abazalwane. Lathi izwi phuma uhambe. Ngasukuma bazalwane, ngathatha iBhayibheli lami, ngaphuma ngahamba. Khona lapha embonweni lo sisi engithi wangifaka la egruphini, wangilandela. Wangilandela, sahamba saya endlini yakhe lo sisi, sakhuleka khona endlini yakhe. Safike sakhuleka, sakhuleka, sakhuleka. Hhayi bazalwane, ngahlala-ke manje la ekhaya sengididekile-ke manje ukuthi hawu, lo mbono uthini? Ngimtshele naye lo sisi ukuthi hayi bo sisi, naku umbono uthi kanje kanje. Hhayi, ngahlala phansi. Hhayi, ngiyezwa ukuthi akusavumi-ke manje ukuthi ngiye khona lapha, lapho kushiyene ney'mpahla khona. Hhayi, ngahlala la ekhaya ngakhuleka ngathi Nkosi ngiyacela ungiphe ibandla, ungivezele ibandla engizokhonza kulona. Ngilokhu ngithandaza nje kanjalo, ngithandaza, ngithandaza. UNkulunkulu-ke waze wangivezela bazalwane ibandla. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Hhayi, ngaze ngangena khona-ke. Hhayi, kwakanjalo-ke, hhayi, kwaqala-ke manje-ke nami ngalahla-ke izinto uNkulunkulu angafuni, ngakhipha nalelo zinyo, wangipha ngampela imali uNkulunkulu. Ngaya kudokotela ngakhipha izinyo leli lesiliva, ngashisa izinto-ke manje-ke, iy'nwele, ama-weave nani nani. Hhayi, ngaqala ngabona manje kwashintsha-ke impela. Ayi bazalwane, sahamba isikhathi, sahamba isikhathi. Eyi, ngaqala manje ngazondwa bazalwane, ngajikelwa la ekhaya ngempela-ke manje-ke. Ngaphela sengisindisiwe, ezinye izinto angisahlangani nazo, angisathinti njengendaba zokuthi makuhlatshwa nani nani. Ngalowo mzuzu bazalwane ugogo uzilile, njengoba ngithi ngasindiswa ngonyaka odlule kuJulayi nje, ukhiphe inzila kulo nyaka ngoJuni. Lento esengifakaza manje into eyangenyanga edlule. Hhayi, sihlale-ke kanjalo-ke, uzilile-ke kanjalo ugogo. Hhayi, singene emkhosini nje enkonzweni, emkhosini kwi-fasting ya-10 days. Sikhuleka nje, ngimcela uNkulunkulu, ngithi uNkulunkulu ngiyacela ukuthi nje umane umbulele ugogo ngendaba yokukholwa. Ngiyakhuleka, ngiyamcela uNkulunkulu. Eyi bazalwane, uNkulunkulu uyamangaza, wangiphendula. Wamambulela ngampela ugogo ngendaba yokukholwa. Ngoba ngathi uma ngibuya, ngoba ngangingekho, ngangiseThekwini nje komunye umzalwane engangimsiza. Uma ngibuya ugogo usengikhombisa izwi alitholile, ukuthi ngithole izwi endaweni ethize. Ngithole izwi endaweni ethize ukuthi ngampela ukulona ukuhlaba, ukwenza lezi zinto kuyisono. Hawu bazalwane, mina ngavele ngayengena ekamereni lami, ngakhuleka ngathi Nkosi ngiyabonga. Ngabe ngisasho nokuthi hhayi yimina ebengizile, ngathandaza ngathi Nkulunkulu wami ngiyabonga. Ngalowo mzuzu bazalwane uzilile, fanele ukuthi adilize le nzilo. Inzilo nazi ukudilizwa kuyahlatshwa iy'mbuzi nani nani. Hhayi, ngakhuleka bazalwane, ngakhuleka. Ngakhuleka ukuthi Nkosi ngiyacela ukuthi lento ihambe kahle, ngoba nasemaphusheni nje ngase ngibuka silwa nabantu basekhaya, sixabana emaphusheni, sixabana nje kakhulu nomalume wami, sixabana ephusheni. Ngabona ukuthi oh hayi ngeke impi-ke le. Hhayi, ngaqhubeka nje bazalwane, ngazilela ukudla, ngathandaza, ngathandaza. Waze wavela uNkulunkulu, wavela abazalwane. Ngabuza-ke kubaba, ubaba uMlambo ukuthi ngenze njani, kanjalo wenze njani uma kule simo. Hhayi bazalwane, safika isikhathi sokuthi ugogo uyakhumula inzila. Hhayi, abantu bomndeni bethi hhayi bazoyithenga imbuzi yokuthi ugogo adilize. Hhayi, ugogo-ke abatshela ukuthi eyi ngeke ngisahlaba manje, ngihlatshwe yizwi elisendaweni ethize, batshele ngihlatshwe yizwi, angisayenzi lento. Hhayi, qale-ke inkinga bazalwane lapho. Hhayi, kusolakale mina, kuthiwa hhayi nangu umuntu, ngithi la ekhaya yimi nje ngisindisiwe, kuthiwa nangu umuntu oseshintsha ugogo manje. Ingamubi bazalwane, ngazondwa, ngazondwa umndeni, ngazondwa, ngazondwa ngisho ekhaya egcekeni qobo. Hhayi, kwaqhutshekwa bazalwane-ke, kwangahlatshwa-ke ke leyo mbuzi, yangahlatshwa, kwangashiswa mpepho. uNkulunkulu wathinta nje abanye abantu, bamshisela ugogo inzila yakhe, wangeza mndeni. Kuze kube namhlanje bazalwane, umndeni awusangeni, uhambela le kude, kusolwa mina. Ngizobabaza nje bazalwane amandla kaNkulunkulu ukuthi eyi ngiyambonga uJesu owafika empilweni yami, ngiyambonga ngoba yazi liyasho nezwi ukuthi uma izwe linizonda singakhathazeki, ngoba kwazondwa yena kuqala uNkulunkulu. Manje nje enhlizweni yami benginalento nje yokusaba, ngithi yibo manje sengixabanisa, sekuxabene umndeni and igama likhomba mina. Bazalwane-ke kwaba kanjalo-ke, kwaba kanjalo, kwaqhubeka nje, hhayi kwadilizwa kahle kwaphela, kwangavela lutho. Bekhuluma-ke abantu ukuthi iy'nkomo uzenze ophunza, basho lokhu nalokhu. Kwangenzeka yonke leyo nto bazalwane, sihleli nje sihlalele nje kamnandi, siyakhonza nje kahle nje. Eyi ngiyambonga bazalwane uNkulunkulu, ngiyambonga, ngizophakamisa amandla akhe nje uNkulunkulu nje kakhulu nje, ukuthi ibe lobufakazi bami. Nje cela nani manikhuleka ningangishiyi nje emthandazweni yenu, ngoba Ngisabambene nje nale mimoya, ngisabambene bazalwane nje, akakalungi nje kahle kahle hle. UJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga bazalwane, Jesu Kristu uyinkosi.